Siyanibingelela nonke abalaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa ukufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila izwi leNkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile isambulo kuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisele ukuphenduka zize ebukhanyeni ngobufakazi bakho. Ukuba nixhumane nathi kule mniningwane engizoyishiya njengamanje, ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke nezimfundiso ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise kube lokhu uMoya Engcwele akushoyo emabandleni kufakazelwa imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu, izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nasekulungeni kukaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa eholwa ngayo ukube ngabe iyafakazelwa yini uMoya Engcwele ngembhalo engcwele njengakho konke esifundiswa khona siholwa ngakho, sishunyayezwa ngakho, kufakazelwa imibhalo engcwele izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge uBaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Siyanibingelela nonke abalaleli, yamkelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngezwi uMoya Engcwele ekhazimulisa kule ndawo egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, yena oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Sanibingelela bazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Leli izwi leNkosi lapho khona sishumayela khona ngezimfundiso zikaNkulunkulu njengokusho kwembhalo, kungekhona ukuhlakanipha kwethu kepha kunguMoya Oyingcwele kuyiwona osiholela eqinisweni lonke. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi ukuba yena usinikile ithuba lokuthi sikwazi ukuma la siphinde futhi sithule ubufakazi ngayo imbhalo ukuthi yinye inkolo, yinye inkosi, munye umbhaphathiso egameni likaJesu Kristu. Alikho elinye igama ngaphansi kwezulu esilinikiwe esingasindiswa ngalo. Ngakho-ke siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abanikwa izwi baliloba, abangasabanga ubuso bamakhosi nabapristi nezikhulu zakwa-Israyeli, noma behlupheka behlushwa, kepha balifela iqiniso ngokuba babemazi abamkhonzayo. Uma umazi omkhonzayo ukhululekile kukho konke,
ongabhekana nakho okumelene nentando yakhe. Lento ekuthiwa isono nokungazi kuyawavala amehlo. Inkanuko iyawavala amehlo. Ukuba yenza ukuthi umuntu oyenzayo lonto athole intokozo kuyona angayiboni into engalungile ngayo. Kepha makukhona abantu abamele ukuthi baqhubeke babatshela abantu izinto ezingahambisani nentando kaNkulunkulu, not ukuthi bayabavimba but baloke bebelesele bekutshela ukuthi uNkulunkulu akahambisani nalendlela le oyihambayo. uNkulunkulu umelene nalesenzo senzayo. Ngenxa yokungaboni nokuvalwa amehlo enkanuko ugcina esegcwala ulaka acasuke. uSathane mesemcasulile waphela usuke ecasule ukuthi uSathane akafuni ukizwa lamadimoni ambambile ayenza ukuthi lento ayizwayo kuyiyona iyona imcasule imcike. Iyona ke lento eyenza ukuthi uKhayini abulale umfowabo Abel. Iyona lento eyenza ukuthi abaprofeti bonke ababulawa ngenxa yokuthi batshela abantu iziphambeko zabo. Iyona lento eyenza ukuthi abaprofeti babaleke bayocasha ezintabeni ematsheni ngenxa yokuthi batshela abantu iziphambeko zabo. Ngakho ke akumangalisi ukuba kukhona eBhayibhelini kubufakazi. Vele mawushumayela ivangeli ngendlela ejabulisa abantu uba nabangani abaningi ukuba utshela abantu izinto abafuna ukuzizwa. Kepha mawutshela abantu lokho kuyintando kaNkulunkulu uba nezitha eziningi. Ngisho ukubona labo ohamba nabo uthi uyakholwa nabo. Ayikho into ebuhlungu njengokulungisa umuntu oyimpumputhe. Wena uthi uzama ukumkhombisa indlela yena engafuni, not ukuthi akayibona akafuni. Ukuba ugcina sowuphenduka isitha sakhe. Khona ke ebungcweleni khona abantu abasayizingane ngokolwazi nangokomoya. Lokho kwenza ukuthi kuvele ngokusobala ukuthi asilingani bese kuziwa kamoya. Khona abantu abajabulela ukuthi baphendukile bayafuna ukuhlukana nesono, kepha inkanuko nomoya wobungane uthola ukuthi uyabusa. So lokho kwenza ukuthi kube nzima ukuthi umuntu abone lokho akubonayo emehlweni akhe ngaloso sikhathi nalokho afuna ukukubona kuyikona. Ngeke uze umvezele noma umbonise into le ekumele ayibone ukuze ezokhula. Ukuba ekukhuleni asikhuli ngendlela efanayo ngokolwazi ukuba uNkulunkulu unika umuntu ngokwesilinganiso sakhe. Kunokwenzeka ukuthi uyabona ukuthi umuntu ufuna engabe usekulesigaba, uwena obonayo akakofika uNkulunkulu akakomfinyeleli leso sigaba. So kuyaba khona lento ekuthiwa intshisekelo. Ube nayo intshisekelo kepha kwesinye isikhathi ingabe ikhona ukuqonda. Uthola ukuthi unentshisekelo nangendlela engafanele. Lokho kuvezwa indlela umuntu asuke ehamba ngayo ebungcweleni. Ingakho kungafanele uzitshela ukuthi bonke abantu bayafana masenithi ngcwele. Ukuba ngokuthi utshela umuntu into okuyiyona ukuphenduka isitha sakhe ngoba yena uqondile ngokwakhe ukuthi lento iyona yona. Kanti no, asikakofika isikhathi. So ezweni unezitha zakhona zabantu othi mebezwa ushumayela bayacasuka ngenxa lomoya obabambile. So uma bese befuna ukukubulala kusuke sekufika egcineni. Sekungena ke lapho khona uJesu ethi ningabakayihlo uSathane nemisebenzi yakhe izinkanuko zakhe niyakuzifeza ukuba yena ungumbulali futhi ungumqambi manga akami eqinisweni. Uma ekhuluma amanga ukhuluma kungokwakhe. So uyayibona lonto leyo ukuthi ungathi uthi wambula iqiniso uveze ukukhanye kumuntu kepha ubuzolela wena ekufeni. Not ukuthi ngentando yakho keba ngenxa yokuthi ukhuluma iqiniso. Nentukuthelo yesubula
izokwenza isiwula ukuba sibone wena uyisivimbezelo ekonweni kwakhe. Utshela umuntu ukuthi uyathakatha, utshela umuntu ukuthi utshwala ufebe, uphinga, uqamba amanga, ukuba isitabane. Ungangena isitabane sifuna ukuzongilwisa ngenxa ukuthi lo moya lo mbambile noma isiphingi usho ukuthi ushiye unkosikazi lo kade ethi umshadile wesibili athi unkosikazi afike umoya oyingcwele amthinte bese amshiye abone ukuthi wena kanti akaboni ukuthi iqiniso. So umoya kaSathane unjalo kumuntu obanje umoya kaSathane umvala amehlo nokuqonda. Ingakho besheshe bafike emandleni, ingakho basheshe bafike ekutheni bona basebenzisa amandla ukuze basolve izinkinga zabo. So uma uStefano eseshumayela lapha kwincwadi yezenzo sahluko 7 yena uyashumayela ngesikhathi eside, kepha uzoqala lapha kwisahluko 7 kusukela kuverse 30 kuze kuyofika kuverse 58. Incwadi izenzo isahluko 7 verse 30. Yes. Kwathi sekuphele iminyaka engamashumi amane, kwabonakala kuye ehlane lentaba yaseSinayi ingelosi iselangabini lomlilo esihlahleni. So uPhilip uveza ngokuhambo, uPhilip noma uStefan uveza uhambo lomuntu okhethiweyo uNkulunkulu kuze kufike kubantu. Sebandile abantu sebeyahamba baye eGibhithe njengokusho kwaNkulunkulu, noma sebefikile eGibhithe bayanda kuze kufike isikhathi sokuzalwa kwaMoses. uMoses abaleke-ke eGibhithe ngenxa yokubulala umuntu waseGibhithe. Bese ekuhamba isikhathi uNkulunkulu ukukhala kwabantwana baka-Israyeli eGibhithe kufinyelele kuyena mase ahamba kuMoses. So leyo ncwadi iqhubeka lapho-ke njengoba ngithi akayiqale kuverse 30 ukuthi uNkulunkulu uthe mesevela uMoses wavela njengesimo selangabi. Kwathi sekuphele iminyaka engamashumi amane, kwabonakala kuye ehlane lentaba yaseSinayi ingelosi iselangabini lomlilo esihlahleni. uMose ekubona wamangala ngalowo mbono. Esasondela ukuba abhekisise, kwafika izwi lenkosi lathi, "NginguNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu kaAbraham, noka-Isaac, noka-Isaka, nokaJakobe." uMose wathuthumela, akaba nasibindi sokubhekisisa. Inkosi yayisithi kuye, "Khumula izicathulo ezinyaweni zakho, ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Ngikubonile nokukubona ukuhlushwa kwesizwe sami esiseGibhithe, ngizwile ukububula kwaso. Sengehlile ukuba ngibakhiphe. Woza kalokhu ngiza kukuthumela eGibhithe." uMose lowo abamalayo bethi, ubekwe ngubani ube ngumbusi nomahluleli na? Kuyena amthumayo uNkulunkulu ngesandla sengelosi eyabonakala kuye esihlahleni, abe ngumbusi nomhlengi. Yena lowo wabakhipha enza izimangaliso nezibonakaliso ezweni laseGibhithe. Bambe kanjalo ukuchaze into evelayo la. Khona into eyenziwa abantu. Sikakhulukazi laba abajethi bayakholwa. Ngeke ngizwe ngaye lo ngiyamazi. Kade eyisoni phambi kwami. Into yokuqala futhi la yakuvala ngayo amehlo uSathane. Ubeke ubani ukuba ngezwe wena? Yabona meqhamuka umuntu othi mina ngife ngavuka noma uNkulunkulu ungithumile, noma umuntu enze izibonakaliso noma kuthiweza amanga, bayashesha ukukholwa. Kepha izwi likaNkulunkulu liyaphuza ukungena kumuntu obhajwe kakhulu esonweni, obhajwe kakhulu kumoya wokudukiseka.
meqhamuka umuntu ethi umpostoli manje bonke abantu bayamthobela baya engakho abaprofeti bamanga nabapostoli bamanga bezipha lamagama amakhulu ukuze nisheshe nibagobisela amakhanda nibavume bathi meqhamuka nje umuntu bazokubuza ukuthi ucotshwe ubani ukhonza kuphi ubani umfundisi wakho meqhamuka umfana ongangami ke lento le ayiyi ngeminyaka ukuba uNkulunkulu osebenzayo ihamba nje ngokuthobeka ukuba nakhona ke baningi abakhuluma ngeminyaka kodwa ayisambulo asikho umnyama bhuqe basakhuluma inyama nokufa kepha zikaNkulunkulu zivezwa ngomoya so uvela ninike nje umuntu omncane umoya bese lo muntu akhuluma izinto zikaNkulunkulu ngokufaneleyo uthi ke uJeremiah bekhuluma athi uNkulunkulu ngakwenza ukuthi ube umprofeti usake esibelethweni sikamama wakho ngakugcoba athi ke mina ngoba ngimncane nje athi ungathi umncane ngoba uzokhuluma amazwi kaNkulunkulu abalulekile so ngalesikhathi wena ubhekile ukuthi ubani okhulumayo awusezwa ngalesikhathi ubhekile ukuthi ngishumayela kanjani awuzwa ngoba wena awuzwa ulaleli lo moya ubambile ukwenza ukuthi uphazamiseke ekutheni uqonde izwi ngokuba inkanungo nesono kuvala amehlo omuntu kuvale ukubuka nokubona komuntu yakubona ngokwenyama ikhuluma ngokukamoya so njengoba ekhuluma nabo uStefani sebekhohliwe ukuthi uMoses bakhuluma bathi ubani obembekile ukuthi abe umlamuleli phambi kwabo nomahluleli uNkulunkulu akakhethi buso bamuntu uthatha lokho okudelelekile akwenze lokho akufunayo qhubeka uMose lo abamalayo bethi ubekwa ngubani ube ngumbusi nomahluleli na so yazi ngolunye usuku nami ngeke ngathi ngibuza imibuzo angaphenduleka kwase kuthiwa hayi phela ubani umgcotshwa kaNkulunkulu uyingilosi umpostoli kaNkulunkulu othunyiwe angaze kuphike lokho mina bathi ke wena mozo uthi mina uthi ngifana noAbihu uba uNadab noAbihu ababasumlilo ngendlela engafanele hayi usho ukuthi ke leli ivangeli ngalinika umuntu waphela kukhona lento konke abangayiqondi njengoba ngisho ngithi ke mawulandela umuntu kakhulu ngeke uzungizwe mina because wena ufuna ngishumayele njengobani noma wena uzobona mina ngathi ngishumayela njengaye kanti awuboni umoya awuzwa umoya indaba inomoya iBhayibheli uJesu Kristu uthi umoya ophilisayo uJohane bayakholwa uyena mebekholwa uyena uthi ke ningakholwa kumina kepha khona ozayo emva kwami okuyena kumele nibambelele kuyena bese fika yena lowo abaningi abambona abamazi abambalwa abakwazi ukumbona abaphikwe ukuthi baqonde ngoba bese fikile futhi akakhulumi nabo njengoba ngikhuluma nje ukhuluma ngolimi lasezulwini ngokwemfanekiso so menze imfanekiso abanye ngisho abapostoli ayihamba nabo babengayiqondi imfanekiso ngenxa ukuthi lezi zinto zifihliwe zifuna ukuchazwa futhi eningi lazo so abantu abanomoya ababiziwe umoya bayamuza umoya ingcwele ekhuluma bezwe mina angikhulumi ngokuthi lento ngiziphakamisa mina but ngifuna ukukhombisa abantu bayaphenduka babhabhadiswa ngoba bezwe uJesu abezwe mina kepha labo abazi mina babheka mina bagcina bebambelele kumina bese bavaleka amehlo ngesikhathi ngishumayela abakashiyambe bayanyanya eZayoni bayanyanya amaLuthela ayanyanya amaRoma ayanyanya amaZCC ayanyanya why because ngithi ngiphekisa izinto abazenzayo ngeBhayibheli ukuba bengihambisana kanye nabo ngabe ngiyishane kanye nabo ngabe ngiyahamba ngiyoshumayela emasondweni abavume but mase bekuzwa umlilo uvutha abafuna usondele bafuna ukucisha khona abaJuda bakhononda ngaye ngokuba uthe ngiyisinkwa esehle ezulwini bathi ke lona akusiyo uJesu indodana kaJosefa uyise nonina siyabazi na so uma umazi umuntu wena ulaleli ukuthi uthini ubheka yena uNkulunkulu angaphenduka isidakwa senze umfundisi aphendule umuntu odla iwunga ameze umfundisi aphendule isifebe asenze umntwana kaNkulunkulu bazibe besabuka isifebe bona ngokwenyama kepha wena so uyisidalwa esisha ngokukamoya injalo ke indaba yomuntu mebanjwe inkanuko nesono noma ukhuluma naye akaboni ukulunga emazwini
ubheka ukuthi wena uyangijaja why wahlulela amanye amabandla. Angisho ukuthi mina lawo mabandla ayabheda, ngithi imfundiso yabo iyabheda, Amen. iphambene neBhayibheli. Ngokuba uma into ibheda kusho ukuthi yimbi. Uma yimbi into isono into embi phambi kwamehlo kaNkulunkulu. So mina ngahlulela ngezwi likaNkulunkulu. Lethi iBhayibheli ke ungahlulela isikhathi singakofiki. Angilahli umuntu, ngahlulela imfundiso, umoya obamba abantu. Ukwahlulelwa nokulahlwa uzolahlwa uJesu. Mawufa manje uzowahlulelwa izwi olunikiwe lemhlabeni wangala. Mina ngahlulela isono. Mangahlulela isono qonda lento le. Ngikhuluma ngobubi obuzoholela umuntu esihogweni. So wena lo moya ubambile uzwa ukuthi ukubambile ufisa ukuphuma. Wena ufanele uzinikele kuJesu ukuba wena asebenze inhliziyo yakho. Mina nawe sifanele ukuzinikela kuJesu ukuba asebenze ngokuba isono singukufa okubulala wena usaphila. Ungazibona ujabule ngesono, uxoxe ngamantombazana olale nawo nolala nawo. Ungazi ukuthi yinto leyo emnandi. Awutholi lutho, awuzuzi lutho kunalokho uhlezi ulangazelele ukwenza ucansi. So uyisigqila socansi. Ubanjwe inkanuko yocansi. Ubanjwe inkanuko kagwayi. Awazi ubhemelana, yapho uyabhema. Awazi uphuzelana, yapho uyaphuza. Awazi ulukelana ekhanda, yapho uyaluka. Sebekutshele izinto ezokwenza ukuthi ukubone abanalo moya lo obabambile. Bakwazi ngisho usathana ukwazi ukukhipha umntwana kaNkulunkulu okholwayo. Amenzise into eyenziwa yizwe ngokuba baningi abakhuluma ngaleyo nto leyo. Ngokuba akekho strong noma kaqinile kumoya. Kana kuyaqinwa kumoya. Kuyaqinwa kumoya. Bangibuza uqina kanjani? Yabo nje ubuza ukuthi uhambe enyangeni uyofuna imithi ugcabe ufane nezintambo uzifake. NaNkulunkulu uyahamba ekuyena ngenhliziyo yakho. Angitsho lapha kumthakathi nangenye nasenyangeni nangesisangome ngenhliziyo yakho yonke. Usuke ukholwa ukuthi le mithi akunika izosebenza. Kanjalo naNkulunkulu uyakuyena ukholwa ukuthi konke athi kwenze uzosebenza. Methi khuleka ngenhliziyo yakho. Methi zila ukudla. Uzokwenza konke lokho ngoba ufuna ukulapheka ukuthi uphume isono lemoya amadimoni iphele. Uzokwenza lokho. Kepha mawuza wena ngokuthi nje uzofuna izimoto nezinhlanhla nezimali. Uzothola abafundisi abaningi bamanga le moya enkanuko ngeke ize iphume izoloku ekubambile. Uzohlangana nomuntu okhuluma ngento ekubambile wena ungayiboni into wrong ngaloko. Kepha uzobona yonke into ayishoyo ingazi ukuthi iyakwahlulela wena noma wahlulela abanye abantu. Ubusathana ufuna ubuka izinto kanjalo. Ingakho efika beke abaprofeti bamanga bese kuba khona abaprofeti abayingcosana bakaNkulunkulu. Abaprofeti bakasathane baningi. So ngendlela abavela ngayo bavela ngendlela eyodwa. Ngolimi lenkohliso olujabulisa zonke izindlebe ezilalele ezifuna nezikhanukela izinto zenyama. Kepha manje lokhu kaNkulunkulu kona kukhuluma nomuntu ongaphakathi kule nyama yakho, kukhuluma nomoya. Akhulumi nenyama ngokuba inyama ayifuni ukuthobela umthetho kamoya. So umthetho kamoya wona usoze wathobela inyama. Kepha umuntu wasenyameni uyakwazi ukubalekela umthetho kamoya gcwalisa inkanuko yenyama. Kepha egcineni uza kusala emile lo kamoya. Nomthetho wakhe uzoloku umile. So mina nginandaba ukuthi uthanda ubani ushumayela kanjani. Mina ngizohleze ngishumayela kanje ngokuba le evangeli ngilinikwe kanje ukuthi ngikutshela kanje ngambulelwa kanje. Angeke ngishintshe ngizama ukuzenza into engayona ukuze ngizama ukuthi wena ungilalele noma ungithola indawo enhlizweni yakho. Akufanele mina ngithola indawo kuwena. Fanele izwi lithola indawo enhlizweni yakho lisebenze wena. So musubuka mina thatha amehlo akho ahlome eBhayibhelini lakho bese ulalela into engishoyo. Then uNkulunkulu uzobe siyakwambulela uma unesifiso sokuthi uhambe indlela yokuqonda. Nina ninenkinga yokuthanda abafundisi ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu. Ninenkinga yokuthanda abantu ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu. So lonto leyo iyodwa iyakulimaza ikulibazise ekutheni wazi uNkulunkulu wena uqobo lwakho. Ingakho ukutshela umeni ezangomeni
nezinye abaprofeti bamanga bethi wozani no 25 litha bezigubhu niya ngokukholwa ukuthi lento yakhe iyasebenza. So bese kuzwa uNkulunkulu siyakutshela ukuthi ke lezi zinto zabasebenza abaprofeti azisebenzi nezinyanga nezangoma. Amademoni lawa nje akwenzela izinto zibe zinhle okwesikhashana. Ngoba phela vele ukuthakatha kwabo kuyasebenza. Ukuthakatha kuyona into entsha. Akithi phela uMoses wayeGibhithe wathi mebeka intonga yakhe ephathi yaphenduka inyoka nezanusi nezihlakaniphi zenkosi nabathakathi bakhona nabo baphosa induku zabo zaphenduka izinyoka. Kepha inyoka yaNkulunkulu eyazigwinya zonke le nduku zabo lenyoka zabo. Egcineni kwakho konke okwaNkulunkulu ikona ukugcina kumile ngokuba kwase kufika isikhathi sokuthi ke baphathe uThwayi laphatha ngisho khona abaprofeti bamanga baseGibhithe abakwazanga ukwenza izibonakaliso ngenxa yokuthi ke uNkulunkulu wayeseshaye nabo. Ile khona basebevuma bethi isandla sikaNkulunkulu lesi. So egcineni kwakho konke ungaba nenkani, ungabuka ngokwenyama, lokho kulimaza wena akulimazi mina. So uma ke mina ngishumayela omunye umfundisi oshumayela amanga noma ke esinye ngisikhohlakala nasisizi ngafuna ukuthi ngikushumayele kanje, sibheka mina ngathi ngizisiphazamiso ngoba phela abantu bayawashiya amabandla abo. Yebo bayawashiya, bayawashiya, bayaphuma nje beze kuJesu bazofuna iBhayibheli ngoba bafuna iBhayibheli. Abantu sebekhathalele imfucuze yamanga enibafundisa yona, lokho nibafunza ushevu abantu sebekhathele izethembiso. Abantu bayakade ngangikhululeka ukuthi uNkulunkulu angivezela abantu engizokholwa nabo. Abanye abantu inkinga, abanye abantu bafike bathi mebesibona sikude babe nentshisekelo ukuthi yabona uma sengibe nabo ayi kuzoba right, bese sifikile eduze iphele lonto leyo. Bese iphele lento ubona lapho ukuthi ke lento ekuthiwa intshisekelo ayifani nokulangazelela. Intshisekelo ukushisekela into uma uyibukela kude, mase isondele eduze kwakho mase kuyaphela ukulangazelela. Ukufana ukuthi uthatha ufuna ugwayi ubhema ugwayi mase uqede ubhema ugwayi hlala isikhashana uphinde futhi uqalekele uphinde ubhema. Yabona ke izwi kaNkulunkulu uma uphila ngalo ligcwalisa le ndawo yokuqaleka. Yabona uma kade ufeba ubhema udaka utshwala uwenza nenye uqamba amanga ukuphinga ukushaya indlwabo ukuthanda amavidiyo ocansi. Yabona uNkulunkulu mase efikile akakwenzi lezo zinto uloku ubheke emuva. uNkulunkulu wenza usinyanye isono noma kuthiwa usenza usinyanye isono ngenxa yokuthi ke inyama isuke isibusa songasaqinile emoyeni. Ilapho khona mbiyofida inyama. Kepha uNkulunkulu uma methi umuntu uyaphenduka usuke sefike kulesigaba sokuthi yini engayenza ukuthi ngihlukane nalento. Ilapho khona uNkulunkulu engenela khona. Kepha umuntu ofinyelela leso sigaba ngeke uzumshintshe engwenze lutho angikhathali uma kuthi umthanda kangakanani noma ngabe kuthi ufisa kangakanani ukuba lo muntu lowo aphenduke. Ngeke uzuphendule umuntu angikhathali ungachitha ama-hours uzama ukumchazela akulalela aqede emva kwalokho aphuma yobhema ugwayi wakhe akulalela emva kwalokho ahamba uthatha ubhika athi uyazi nawe nje asikakofika isikhathi sami. So asike isidingo sokuthi uma ushumayela wena ubheka abantu baphendulo wena veza amandla kaNkulunkulu. Ncoma uNkulunkulu okuyena ophendula abantu hayi wena. Uduma kulono lwami udumo likaNkulunkulu uyena umuntu ofanele simphakamise. So uma ngwile endleleni angibuyise umuntu bebekhuleka bangakhuleka uNkulunkulu ukuthi abuye azothinta inhliziyo yami ngibuye ngizizwe sengifisa ukubuyela hayi ukuthi ke ngizenzela mina yonke into. No, yonke into esikhathi sayo. Ngumoya ophilisayo, umoya ofike uthinta inhliziyo yomuntu. Inyama ayisizi lutho. So inyama inenzuzo. Mawuzozama wena ngoba na ukuthi umuntu uyamthanda ufuna ukumenzisa lento le wena obona ukilungile emehlweni akho ngeke wenze lutho. Sizalwa nabo banenkani, sihamba nabo emngcweleni abanye banenkani. Sithi sikhuluma into abephila enye into ebefuna ukuhamba nathi ebekhuluma nathi aphinde akhulume kabi ngathi. Umuntu ubona ukuthi ke ufuna ukukhulekelwa. Angikwazi ukuthi ngizomconfronta ngijabule into yenza iyabheda ngefoni ayikhombisa ukungcwela ukhombisa umzala. Angikwazi ukukhuluma njalo umzalwane. Kufanele ngithule ngikhuleke.
Nanye futhi into engicelayo ukuthi angazikhulumeli mina ngoba naku ngithi kufanele ngikhulume nalomuntu no. uNkulunkulu uma ukuthi intando yakho ngicela ungenzele umusa. Ngikwazi ukukhuluma naye akuzwe wena hayi mina. Ngoba manje ngifuna ukuthi uma sikhulume ezwe uNkulunkulu ekhuluma hayi mina. Because mengizozama ukuthi ngiziconvince nami ukuthi ngingakhuluma naye ngizohluleka mina ngiyahluleka ukuloke ngifuna ukuchaza izinto eziningi ngibone ukuthi inkinga ikuphi ngokuba uNkulunkulu akoyithenda inhliziyo. Futhi ngengaze ithinte okwana kusengibona ukuthi hayi ngoba ngikhuthala ukuthi ngingakhuluma naye lento izokwenzeka cha. Angikwazi ukusukela umuntu ngimxoshele ukuthi ke akaphenduke. So mawushumayela ke ushumayela iqiniso abantu abaningi abalithanda iqiniso. Abantu ingcosana iyalithanda iqiniso. So ngalesikhathi uStefane ekhuluma nabantwana bakaIsrael ebatshela umlando wabo ukuthi basukaphi kuze kufinyelele kulesigaba lesabakusona. So kulesigaba bakusona manje bakulesigaba sokuthi sebeze babulala indodana kaNkuluNkulu ophilayo ngenxa yezinkanuko nolaka nokulalela abantu ababaholayo ngoba khona abantu abalalela abantu abaholi babo. Angenza noma ngoba yini umfundisi akathi akayenza. Ngiyambonga futhi uNkulunkulu ngokuthi lo moya ngawufaki kumina ukuthi ngithande ukuthi ngibe no-control ngilawula abantu no. Mina ngiyakwazi ukuthi njengomhlengi angiziboni nje ngumholi nomuntu akangibuka ngumholi angiziboni futhi ngupastor noma kuthiwa ngumalisi noma ngumfundisi ngizibona ngifana nabo bonke abantu. Ngapha ekukhulumeni nomuntu angikhulumi nomuntu owanako ngifuna lalele mina. So ngikhulumela ukuthi ngimsize uvule ukuqonda noma ngimlungise ngibathi yini ukuyala umuntu ungamyala phambi kwabantu ungamyala efihlekeni kuyefana ukuba usukumyala usiza yena. Thoba ukhuluma amazwi okuhlakanipha kumuntu ohlakaniphileyo ufuna ukufunda kakhulu. Ngiyapha ufuna ukhuluma amazwi okuhlakanipha umuntu oyisiwula uzilandela inzondo. Lo ohlakaniphileyo uzokhula amazwi awagcina afuna ukuhlakanipha kakhulu. Kepha isiwula sifuna ukuthukuthela ukuba uhlakanipha kwisiwula ulaka. Thiwa noma ngabe ubani ophathise umyalezo ngesiwula ufana nomuntu ohambise umyalezo kumuntu okhubazekile. Incwadi iZaga isahluko 18 verse 2. Isiwula asithokozi ngokuqonda kuphela ukuveza okusenhlizweni yakhe. So umuntu ohamba ngenyama ulwele ukuthi yena njalo ufuna ukuveza ukuhlakanipha kwakhe. Noma ngabe kuthiwa ibona into ayikhulumayo ayisile kepha ke ufuna lonto ayigcizelele ukuthi hayi lento le iyona lento le ukuthi awuyiboni wena. Manje ngangikwazi ukuthi ngizofuna ukuphikisana nesiwula. Lithi iBhayibheli ke ungaphikisana nesiwula ngoba ugcina ufana naso. Phendula isiwula ngobula baso ukuze ugweme into eziningi. Ukuba mawuqhubeka kuloku uphikisana nesiwula sigcina senibona niyafana. Ngoba vele ngicina senifana. So manje ke mesikhuluma nje wasishumayela abantu bangikhuluma ngiyashumayela. Ngishumayela izinto ezibamba thina abantu ukuthi sibambelele uNkulunkulu siqine uNkulunkulu. Yabona mawusendeni kaNkulunkulu ufuneke uzwe uNkulunkulu kuyena okhulumayo. Uma uhamba unomoya ingcwele, umoya ingcwele awuthengwa, into amahala, into eNkulunkulu ayifakayo ukuthi wena mawulizwa izwi lakhe likunyakazise. Likwenza ukujabulele ukuzwa izwi lakhe. So ngaso sonke isikhathi ngeke ngiyabona njengoba ngithi siyahamba nje. Khona abantu abafica izijumayelo kaYouTube. Ubone nje ukuthi izwi leNkosi uJesu Kristu. Uyalalele kancane abone ukuthi hayi akuyona lengijwayela adlule. Omunye abambeka ngeke. Wangishaya umuntu lo. Kanti uNkulunkulu usefikile. Abaningi bayabuka bona kubuka abantu abaningi uJesu babuke bayiqede injumayelo no. Thothi bawu3 bawu4 abantu abayibukile bayiqede injumayelo. Ngoba labo sebekhethiwe. Labo abadlulile ibona isikhathi sabo sikakufika ukuningi okubadlulayo. Ngoba noma bayadlula. You understand? So uma kade uwile athi umbhalo lapha kwincwadi yama-Chronicles or Chronoke sahluko incwadi esibili ma-Chronoke sahluko 7 ngithi uverse 17 noma nje uqale lapha kuverse okay noma uqala nje kuverse 7 kuverse 14
ngoba uSolomon usuke ekhulekela abantwana bakaIsrael. Lapho uNkulunkulu emphendula khona esemtshela ukuthi nayi into engenza ukuthi ngibuyisane nabantu. You understand? Utheni? Incwadi yesibili izikronike isahluko 7 verse 12. uJehova wabonakala kuSolomon wathi kuye, ngiwuzwile umkhuleko wakho, ngizikhethele le ndawo ukuba ibe yindlu yomhlatshelo. Verse 12. Verse 12. Okay. Verse 13. Uma ngivala izulu ukuba kungabikho mvula, Yes. noma ngiyaleze izikhonyana ukuba sidle izwe, noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafune ubuso bami. Yabona uma kukhona izifo kufika HIV abanye bathi usathane. Hayibo, usathana kuphela nje okwazi ukwenza izinto. uNkulunkulu uthi uma yenza njani? Ngivula izulu ukuba kungabikho mvula. Ngivala izulu noma ngivula. Uma ngivala izulu ukuba kungabikho mvula, Yes. noma ngiyaleza isikhonyana ukuba sidle izwe, noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami. Ngithuma ini? Isifo phakathi So manje bekuthiwa kufika iCovid bazi ukuthi usathane. uNkulunkulu uyakwazi ukubhaxabula abantu utshela mina. Ufika ngisifo ngesofike sishaya abantu ezweni. Ungane gebhinje wafaka zonke uhlobo lezifo. Yini? Abezwa. Asizwa. So mekufika uCovid, kufika tsunami, kufika umkhuhlane oswine flu. Ufika noma ngabe uNkulunkulu kuningi yabona lento eyitabane leyo uNkulunkulu uvumile ukuthi yenze kunesizathu lalela kunesizathu sokuthi ubone usifo sobutabane sigcwele kangaka emhlabeni. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu uneme ngeyitabane? Uneme akaneme uNkulunkulu ngeyitabane. Ngiyabushaya kwasana olungezwa. Amen. Lokubona abantu bekhipha izisu bebulalana bephuza bedakwa befeba bethwala bephinga beshiya imishado bebulala abantu ngenxa yamafa. Mawucabanga lonto wena ubona ukuthi nje yenzeka ngenxa yabantu kuphela. uNkulunkulu uthi uyabanikela kulomoya wabo ngeke ungafuni ukulalela. Incwadi uDeuteronomy isahluko 28 verse 45. Zonke lezi ziqalekiso ziyakwehlela zikuqoshe zikufice uze ubhujiswe ngokuba awulilalelanga izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Bathi yini abantu uNkulunkulu angavimbi ukuthi umuntu abulala umndeni wonke adlwengule ingane encane. Umoya wenkanuko uNkulunkulu uyayekela uthi abantu abazosinda yilabo abazomamukela. Sifanele ukumamukela abantu basizinikela samukela umoya wenkanuko nobufebe. Ngalesikhathi ubuka iTV ujabuliswa abantu bedubulana, ujabuliswa abantu besilisa beqabulana, besifazane beqabulana, noma ujabuliswa abantu bekhitha bephinga emshadweni yabo lokulandela lezo zinto. Wena uyazifitha ngalowo moya. Uyawamukela ukuthi umnandi lo moya awuka Netflix, awuka YouTube, lapha ko TikTok kwenziwa amahlaya nemidansi emisha. Lo moya uyamukela. Uyabiza. You understand? Abafana bagqokisa amantombazane benza amahlaya. Imoya leyo eyenza ubone ungathi ayinankinga lonto. So wena uyakhula engabe ninalo ulwazi nokuthi yonke into wrong uyibone ngathi right. Hallelujah. Hallelujah. So imoya yabona umoya uNkulunkulu siyawamukela. Njengoba ubona ngishumayela kanye bengisifebe nami bengisidakwa. Hayi bengidakwa mhlambe ngilale jointini. Bengidakwa nami ngithi ngiphume eklabhini ngasakwazi ukuhamba. Bengidakwa ngivuke nomuntu wesifazane engamazi ukuthi ngimthathele. Ngendlela le usathana bengibambe ngayo. Imimoya le esiyamukelayo. Yabona ngiyibona umuntu athi uyakholwa ngenxa ukuthi abakwazi ukuhluza. Abajabuliswa yona yonke into abayibona ku social media. Abakwazi ukuhluza, abanawo umoya okwahlukanisa. So bavulana yonke imimoya ukuthi ingene. Ngoba naku umuntu ukhuluma kamnandi mekhuluma esebenzisa amagama esebenzisa iBhayibheli kepha engakhulumi lokukhuluma iBhayibheli. Wena ubona lo muntu unomoya ingcwele. Umoya ingcwele uyamuzwa mekhuluma.
ukhuluma amazwi okuhlakanipha uthinta umuntu ongaphakathi. Same thing noSathane mezokulutha uletha umuntu okwazi ukukhuluma ucupha isisoka. So ngalesikhathi ekhuluma wena uyathatheka uyawamukela lo moya. Izifo lezi ezikhona uthi uNkulunkulu ngenxa yokungakholwa abanikela. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo. Yayizwe iBhayibheli lithini? So ngeke ungitshela ukuthi lezi zinto lezi ezenzakalayo. Yabo lo muntu lo waphela uNkulunkulu uthi ngizobayeka mina ngiba nenkani. Ngizobayeka. Sathane uzozenzela kubona. Ingakho ke uNkulunkulu meme lapha ya. Mebiza njalo amadodana akhe. Ukhamba noSathane phakathi kwabo. Mawucabanga kwenziwa yini lokho? Ukuzibuze. How come to uSathane? How uqhamuka kabuSathane uthi hawu ngibuye emhlabeni. Owenzani hawu ngiyahla ngenyuka. Hallelujah. So ukwehla kwakhe wenyuka uSathane mawucabanga wenzani uSathane? Ekuzuleni emhlabeni. Uthi uNkulunkulu ke manje uthini ngenceke yami uJobe phela avethembekile. uNkulunkulu ufuna abantu abanjalo. So wena makufika isilingo sizokulinga wena uzitshela ukuthi hayi uNkulunkulu akanendaba nami. No, uSathane ufikile wokucela ukuba phela ulingo sibone ukuthi ke uzophumelela. Ngiyakuthayimisa lokhu ngiyakuthayimisa ukuthi understand ukuthi ziningi izimo ozobhekana nazo lapho khona uzobe uhlolwa ukholo lwakho. uNkulunkulu evumile ukuthi uSathane akuthinte inyama umphefumulo afuna ukuzolinga. So wena umsebenzi wakho ukwazi izwi kaNkulunkulu. Manje uzokwazi kanjani ukuphika uSathane ungalazi izwi kaNkulunkulu ungaqinile emoyeni? Ngoba phela lithi iBhayibheli akufanele umuntu aphile ngesinkwa sodwa kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. So amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu iwona enza umuntu ukuthi ke aqine kakhulu emoyeni kaNkulunkulu. So ubona abantu ababuthaka kangaka bajabulisa ubufakazi njalo ababuka ko YouTube bahlezi befuna abantu abazobatshela ukuthi hayi mina ngihlala noJesu. Uyazi bangana abantu asebehlala noJesu bengaze bahlala naye ngenxa yokuthi nje bafuna udumo. Lord Jesus. Hayi ukuthi uyazenza usebenzela uSathane but yena usevumele ukuthi enze into ezomdonsela iattention. Ufuna naye ukubukwa phela njengomuntu owaziyo nomuntu osewahlangana noJesu. Abantu bafuna ukwazi. Awutheni uJesu kwena? Kangazi kangaka isifonelwa abantu befuna abantu abathula ubufakazi ngoJesu. Lord Jesus. Sale sabdelete ubufakazi kaYouTube wasiyabona yini? Sekhona ukuphikisana lezi kulezi zinto abazishoyo. So ngenxa ongalazi izwi kaNkulunkulu nangenxa yokungaboni nangenxa yenkanuko ebamba umuntu enyameni bejabuliswa izinto zakulomhlaba bejabulisa bese ukhitha isikhathi sakho kakhulu ufunda izincwadi ezikhuluma ngeromance, psychology, how to become a businessman, ufunde izinto nje ezokwenza ukuthi uhlakaniphe ngokwenyama. Imali ingcebo bathi nemali oluzana bani seven laws of attraction obani. Yes. Ukuthi umenza kanjani umuntu achazeke. So bathi ama laws of attractions imithetho 7 steps of leadership. Ngiyakubona ngifuna lokho attraction. Lokho attraction ukwenza abantu bahuheke ukuthi uchame ufuna ukuhamba uba kanjani ichama. Yabo lo basebenzisa noma so abantu abaningi bafuna ukuba amachama. Lezo zincwadi zikufundisa ufana ugqoke kanjani, ufana ukhulume kanjani, fanele uapproach kanjani izinto. Izwi kaNkulunkulu likufundisa ukuzithoba, lezi incwadi zikufundisa impakamo. Mawufika kuthiwa mawufika abantu kufanele kube ne present yakho, ubonakala uqhamuka ukuthi wena hayi waqhamuka ubani. So lezo zinto lezo zikwenza ukuthi wena ube nempakamo, wena ufuna ukuziphakamisa. Imoya leyo usabantu abaningi. Ingakho abafundisi baze bafuna ukuthwala, bafuna ukuba namabhande, abanye bafaka amabhande lezitambu ukuze mengiqhamuka abantu baguqe phambi kwakhe beshaye phansi ngamakhanda. Ngeke aze abavimbe ngoba vele into ayifuna yileyo, ufuna abantu bamphakamise. Ubona kushuthi uyithombe nama video. Ngoba yini? Labantu labo bayamkhonza lo muntu la. Kuba bekumpostoli noma bekuyinceku kaNkulunkulu bezomtshela ukuthi akekho noyedwa kumele uguqele phakama. Uyedwa kuphela uguqulayo. So uma abantu ke sebephumile endleleni uNkulunkulu uthi uma bebuya bezomfuna lapha kwincwadi yeziKronike sahluko 7 verse 14. Hallelujah. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Ababizwa ngegama lami. Bakhuleke. Bafune ubuso bami. Bafune ubuso. uNkulunkulu ufuna abantu abafuna ubuso bakhe.
baphenduke ezindleleni So zabo uma ufuna ezimbi. ubuso bukaNkulunkulu ufanele ukuphenduka ezonweni zakho nakukho konke okubo kwenzayo. ezimbi. You understand? Ngiyabhala. Ingakho ke ithi incwadi lapha kwincwadi ya Isaiah 56 verse 7, starting from verse 6 and 7. Incwadi uIsaya isahluko 56 starting from verse 7. Yebo nabo ngiyakubayisa entabeni yami. Only 56, only 55. Incwadi uIsaya isahluko 55 verse 6. Yes. Mfuneni uJehova esenokutholwa. Mfune yabona bethi uma befunisisa ubuso bami bayabuthola. Nimbize eseseduze. Simbize esaseduze. Omubi makashiye Bese indlela angithi yakhe. yabona indlela yokufuna uNkulunkulu ukushiya ububi bezenzo zakho nendlela embi oyihambayo. Nowenza okubi Nalobo imicabango yakhe. owenza okubi imicabango yakhe usho uma ucabanga izinto ezikukhohlakala angikhathali ungabe yini ubufebe ukuthakatha ukuntshontsha inzondo uma souza uNkulunkulu uthi ke shiya phansi ububi nemicabango emibi Abuyele kuJehova. bese ubuyela kuJehova bese Uyakuba izofakazelwa enye futhi angeke uzuyiqede khona enye efakazelayo lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 5 verse 8. Incwadi ngokuka Matthew isahluko sesihlanu verse 8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. So mawukuthi uyaphenduka ezonweni zakho wena sovuma manje izindlela zikaNkulunkulu ezizohlanza inhliziyo yakho ngoba yini manje ufuna ukwenza njani ufuna ukubona ubuso kaNkulunkulu. Haleluya. Ngokuba bayakubona uNkulunkulu. So lezi zinto lezi engizivezayo ngiziveza ngeBhayibheli ukuze uqonde ukuthi uNkulunkulu ufuna wena umfune kanjani. uNkulunkulu akafuni ngeke size uNkulunkulu ngendlela efunwa yithini. Siza kuNkulunkulu ngezwi lakhe nangentando yakhe. You understand? So lapho ke sishumayela lezi zinto ekuyizona ezokhulula abantu kumaketango obumnyama beze uNkulunkulu ngokuqonda nangokulandela izindlela zikaNkulunkulu zokuqonda uSathane akaneme. Ingakho ethumela izingilosi zakhe ukuba zizolwisa lo msebenzi lo. So uma zulwisa lo msebenzi lona azulwisi wena zilwisa mina ziyazi ukuthi uma kuphuma mina endleleni bonke abantu abahamba ngalezwe ngishumayelayo bazojika endleleni balahlekelwe ithemba. Abanye kulwiswa bona uqobo lwabo ngoba suke bengamlandeli uNkulunkulu ngokupheleleyo. So uma isitha simfica simshaya avela bebuthaka avela aphelelwa amandla mase avela athula ngabisabonakala. Omunye ukhona kepha manje udlela indawo zombili. Ufuna isono ngapha ufuna ukungcwele ngapha. Kepha manje njalo isono ngathi sithatha kakhulu ngamandla isono kuba isono esibusayo. Ingakho uJesu athi ke umuntu ngeke akhonze amakhosi amabili. Haleluya. Kunokwenzeka akhonze enye kakhulu adelelenge. So uma sithi sifuna uNkulunkulu sifanele bawuzalwane ngintshele mina ukuthi simfune ngenhliziyo zethu zonke. Ukuba isono sivala amehlo, inkanuko ivala amehlo. You understand? Awuqhubeke nencwadi ezenzo bese siyavala. Incwadi izenzo isahluko 7 verse 35. Yes. uMose lo abamalayo bethi ubekwe ngubani ube ngumbusi nomahluleli na. Kuyena amthumayo uNkulunkulu ngesandla sengilosi eyabonakala kuye esihlahleni abe ngumbusi nomhlengi. Yena lo wabakhipha enza izimangaliso nezibonakaliso ezweni laseGibhithe nasolwandle olubomvu nasehlane iminyaka engamashumi 4. Nguye uMose lo owathi kubantwana bakwaIsrayeli uNkulunkulu uyakunivusela umprofeti kubaprofeti onjengami. Nguye lo owayesebandleni ehlane kanye nengilosi eyakhuluma naye entabeni yaseSinayi kanye nawo baba.
nowamukela amazwi okuphila ukuze aninike wona. Kepha obaba abavumanga ukumlalela, kodwa bamhlokoloza babuyela emva eGibhithe ngezinhliziyo zabo. Naye indaba ngiyokhuluma ngakho ukuthi umuntu mesesindisiwe nencwadi futhi yakho uIsaya ikhuluma ngayo le ndaba le ukuthi abantu baphinde emumva eGibhithe ngezinhliziyo zabo ngokuba uma ukhishwa ehluphekeni ukhishwa esonweni abantu bakwaIsrael babephila eGibhithe lapho khona isono besibusa khona. So bona bese bephumile eGibhithe uSathane uyakwenza ukhumbule impilo obuyiphila icabangisa izinto obuzenza ebezimnandi enyameni. Yini ekwenza ukuthi uSathane akufake kulowo moya ngokuba wena sowuphumile ekungcweleni. So umngcwele bazalwane yinto engekho lula ukuphila ngayo, kepha mase uyijwayela iba umkhuba omuhle ngokuba iqhelanisa nemicabango ezokuphindisa eGibhithe, iqhelanisa nemoya ezokuphindisa eGibhithe, iqhelanise nabantu abazokuphindisa eGibhithe. Understand? So abantu laba behlokoloza uNkulunkulu babemhlokoloza njengoba isho naye futhi incwadi yabaHebheru ukuthi ke ningathi menizwa izwi lakhe namhlanje niqinisa amakhanda enu njengoyihlobeni abamcanula ehlane. Understand? So manje uma ke silizwe izwi lakhe masinamathele kuyena. Uma ke sibanjwe imoya singafuni ukuyidedela akuyena osenzile ukuthi sibambe ithina esivumile ukuthi sizojabuliswa imoya. So kwathi ngesinye isikhathi lapho khona uJeremiah ese prophethile ukuthi abantwana bakwaIsrael noJuda bazothathwa bayise eGibhithe. Safika isikhathi ukuthi bathathwe bese bethathiwe kwasala bayingcosana. Laba ingcosana base bekhuluma noJeremiah bathi usitshele phela izwi lenkosi melifika kuwena ukuthi kumele senze njani nangempela lifike izwi kaNkulunkulu bese likhulume nento ephambene nalabo abayifunayo ngokuba abanye babo abafazi babo babeshisa impepho behlabela indlovukazi yezulu. So ngaleyo ndlela leyo bese batshela uJeremiah ukuthi uthe uNkulunkulu ungayi eGibhithe, hlalani la nilinde yena. Menihamba hambani nelapha eBhabhiloni lapho khona uNkulunkulu uzongcina khona. Ngomenihamba uNkulunkulu lapho uzonikela kulo moya lowo nizofike nife lapho. Kepha manje funeka nishintshe ngendlela enza ngayo. Bese batshela ilizwi sebethini manje bathi lezo sitshela lona ngeke silenze. Yayizwa lona balifunile izwi bathi bangeza noma ngabe yini uNkulunkulu angayisho. Kepha bese lifikile izwi kubona sebethi ngeke bayenze lonto ngoba abanye babo banabafazi abakhohlakele. Bayabaza abafazi babo. It's the same thing manje. Abantu bafuna uNkulunkulu. Kepha abafazi babo bayababusa emasontweni. Abantu bafuna ukuhamba indlela yomngcwele. Kepha bakwazi ukuqina emthethweni kaNkulunkulu ngenxa yabafazi babo. Nisaba abafazi benu ngaphezulu kaNkulunkulu. You understand? Go ahead. Kepha obaba abavumanga ukumlalela, kodwa bamhlokoloza babuyela emumva eGibhithe ngezinhliziyo zabo. Bathi kuAaron, senzele onkulunkulu abaza kuhamba phambi kwethu, ngokuba uMose lo owasikhipha ezweni laseGibhithe asazi ukuba wehlelwe yini. Benza ithole ngaleyo mihla, baletha umhlatshelo esithombeni, bajabula ngemisebenzi yezandla zabo. Kepha uNkulunkulu wabafulathela, wabadedela ukuba bakhonze ibandla lezulu, njengokuba kulotshiwe encwadini yabaprofeti ukuthi, buka nje uNkulunkulu akaforce umuntu noma akaphoqa umuntu ukuthi amlandele. Ingakho silishumayela le evangeli kanye. Yazi anginandaba ukuthi bangaka abantu abathanda ivangeli. Nginendaba ukuthi abantu bayalamukela izwi kaNkulunkulu ngenxa ukuthi uNkulunkulu izwe njengoba ligcwele isono uliyekile ukuthi libe le ndlela. Kepha izwi lakhe uthi limile, umusa wakhe umile, ingalo yakhe yaluliwe ukusindisa labo abafuna ukusindiswa. Into egarante ngayo ukuthi egcineni uyena ozoma okwangona phakade bonke abantu nemisebenzi yezandla zabo nazo zonke izinto ezibajabulisayo sebewile bonke, sebeguqile phambi kwaJesu. Abanye becela intethelelo, abanye befuna ukubeka izizathu. Sesingasekho isikhathi lapho khona uzokwazi ukuthethelelwa izono zakho ngokuba unikiwe isikhathi emhlabeni.
wanikwa intando emhlabeni ngentando yakho wena wayi-abuser. So uma uJesu mekhuluma ukuthi umuntu wanikwa amathalente, omunye wawandisa, omunye walithatha walifihla, kwathi bese kubuya inkosi wathi hayi bengilifihlile nani, bengazi ukuthi wena umuntu oluvela athole lengazange azatshale khona. Abanye banikile ngamo abafundisi, banikwe izwi likaNkulunkulu, abanye balifihlile bafuna ukuba abaprofeti bamanga, bafuna ukwenza imali, abanye balisebenzisa bathola lokhu uNkulunkulu akufunayo. So izwi likaNkulunkulu akulona lokushela noma lokuzincangela kubantu, elokuthi utshela abantu ngqo lokho okufunwa uNkulunkulu ukuze abantu baphile, hayi ukuthi bona baphoqiwe. No, akho sibhamu, akho kusatshiswa. Into okumele uyazi ukuthi vele umlilo olindile uqede amaphika nkani ukhona, isihogo sikhona, bonke abaziphakamisayo ukuthi bazokuthotshiswa, bonke abazidlayo bonke bazakuthotshiswa. So leli ivangeli leli akulona ivangeli lidayisayo. Noma ngabe kuthiwa ngehlupheka, ngamanje ngizihluphekele mina ngokwami, ngazi kahle ukuthi ngidla udaka, kepha ekugcineni angibambi umuntu unkunzi, angihambi umuntu amanga ukuze ngithole imali. Ngenza nje lokho kufuna uNkulunkulu ngezwi lakhe. Ngoba kuyongisiza ngani ukuthi ngizuze izwe lonke ngilahlekelwe ukuphila kwami? Senginakho konke lokho, ngihamba ngemoto enethayi emhlanje nangaphansi, bese emva lokho ngifa ngesihogo. Kungisize ngani? Kungizuze ngani konke lokho uma kukuthi izwi kaNkulunkulu anginalo? So namhlanje abantu abaningi abafuna ukwamukela ivangeli, abantu basihambela ngezinkanuko zabo. Izwi likhishiwe kepha lisabalele. Inkinga abantu bamavila bathanda izinto ezojabulisa inyama kunevangeli elipheleleyo. Go ahead. Nangilethela iminikelo nemihlatshelo iminyaka engamashumi 45 nina ndlu kaIsrayeli na? Cha, nathatha itende likaMoloki nenkanyezi kaNkulunkulu uRefani. Nathatha Nathatha itende likaMoloki, nathatha itende likaSathane nenkanyezi kaNkulunkulu uRefani. Yes sir. Imifanekiso nithatha nikhonza imifanekiso ngaphezulu kweqiniso enayenza ukuba nikhuleke kuyo. You understand? Ngiyakunimukisela ngaphambi kweBhabhiloni. Yes. Kwakukhona itende lobufakazi kobaba ehlane, njengalokhu akuyalayo yena owakhuluma noMose ukuba alenze ngomfanekiso abewubonile. So le tabernacle lalikhona ehlane lalufakazi lokuthi uNkulunkulu unakho. Ingakho kwakwehla ifu ifu lomlilo noma lo insika yefu noma ifa lomlilo. Lelifakazela ukuthi uNkulunkulu phakathi kwabo. So khona kunjalo abakholwanga. Obaba noJoshua balamukela balingenisa ezweni. Obaba noJoshua balamukela balingenisa ezweni lelizwe azixoshayo uNkulunkulu ebusweni baobaba, kwaze kwaba semihleni kaDavide, owathola umusa ebusweni bukaNkulunkulu, owacela ukufunela uNkulunkulu kaJakobe idokodo, kepha nguSolomoni owamakhela indlu. Kodwa ophezukonke akahlali ezindlini ezenziwe ngezandla, njengokusho umprofeti ukuthi izulu liyisihlalo sami sobukhosi nomhlaba uyisenabelo sezinyawo zami. Ngenjani indlu eniyakungakhela yona, isho inkosi, noma yiyiphi indawo yami yokuphuma na? Isandla sami, indawo yokuphuma noma yokuphumula, noma yiyiphi indawo yami yokuphumula na? Isandla sami asikwenzanga konke lokhu na? Yes. Nina bontamo lukhuni abangasokile ezinhlizweni, inhliziyo zenu zigcwele ububi, nasezindlebeni amadlebe enu abuthuntu. Nimelana njalo nomoya ngaso sonke isikhathi umoya oyingcwele usinika umyalelo, thina siyawunqaba. Njengoyihlo ninjalo nami. Abadala nathi silo sosizukulwane sinalo izwi, kepha siyalinqaba. uNkulunkulu phakathi kwethu ngeBhayibheli. Uma ingcwele ugcwalisa ngawo bese umazi uNkulunkulu ngokweBhayibheli.
ngeke uzumazi uNkulunkulu uhlele ejointini ngeke uzumazi uNkulunkulu usahlala esontweni lethi wakho ungazifaka izinzipho ufake into ezokufakelwa upende umlomo upende namashiya ugunde izitayile engasile ekhanda ufaka amabhuluku ampintshayo nezimpahla ezibanga umsindo ngeke uzumuze umoya ingcwele ngoba besishumayela ngezinto zasemhlabeni ezikubambayo ukuthi wena ukhonze uNkulunkulu ngokuqonda wena uyacasuka ngoba manje umfundisi wakhe akanankinga nalezi zinto enzenzayo ifaka amacece indwa amathatu iqimbe ifaka izikhindi esontweni nasemphakathini lonke nehlele inyuka nihaselana ngemzimba izimpahla ezimpintshayo abafana abangalala kodwa kuthiwa bangena esontweni ayikho inkinga sesiphila ngaphansi komusa as long as kungena imali igcwele isoso as long as bewukhokho kweshumi njengokufuna kwabo as long as imali iza ingena kwi-bank account izinamba zikhula umfundisi ngeke azashumayele nangesodwa isono nina bontamo olukhuni yini singontamo olukhuni abangasokile izinhliziyo zethu azifuni ukusokwa nasezindlebeni inkani umoya wasathane mokubambile yabona besikhuluma kayinjena abafundisi abaningi babanjwe umoya abazalwane babanjwe lo moya lo kuba yontamo olukhuni nibelana njalo ngomoya ongcwele ukuzwa izwi likaNkulunkulu njengabo bonke abantu bakudala okhokho babesehlala ninjalo nani nathi siyafana nabo kumuphi kubaprofeti oyihlo abangamzingelanga na understand ngitshelile ngathi mawushumela iqiniso kusimama ukusukuma izulu lonke lokumnyama umkhosi wasebumnyameni wonke ufuna ukusukuma umme ngezinyawo ubusukuphazamisa indlela zabo zokukhohlakala kumuphi kubaprofeti oyihlo abangamzingelanga na yes bambulala ababememezela ngaphambili ukuza olungileyo so olungileyo akusho ukuthi uNkulunkulu soft uNkulunkulu quiet uNkulunkulu okuthula ufuna ukufaka umoya wokuthula la kuthina ukuze sithandane ukuze siphilisane kepha ngenxa yokuthi abantu bagcwele umoya wenkanuko nomoya wokuthanda imali nenzuzo nomoya wofebe nomoya wokuthanda ukuzenzela umathanda ingakho abafundisi abakhulu abapriesti nabasadusi nabafarisi nezikhulu zaka-Israyeli amaJuda abulala uJesu wenziwa yini abafuna ukuziphatha abafuna ukuhlanganezela umthetho kaNkulunkulu usebenzele bona ngoba nakubahlele esikhundleni abantu abasey'khundleni bayathanda vele ukabuse amandla bawaphethe ingakho uJesu bambulala so akumangalisi ngoba nabaprofethi uJesu uyasho ukuthi nabaprofethi abangabandulelani nina babenza njalo uStefane ufakaze emazwini kaJesu ingakho ethi lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 5 verse 11 ethi thokozani mabenizingela bekhuluma ngani benza konke okubi ngani ngenxa igama lika Jesu Kristu ngokuba bekwenza lokho nangaphambili kubaprofethi no Stefane ugcwalisa the same thing esho uJesu ukuthi abantu abahamba ngezinkanuko zokwenyama balukhuni ukuthi benze intando kaNkulunkulu isikakhulukazi laba bacebile abanemali uJesu uyakhala ngabo uthi kulukhuni ukuthi umuntu onemali oyisicebi yangena embusweni kaNkulunkulu angahlula ikamela elingangena ngembobo yenalithi ukuba yini babuswayo ukuthi bona banakho abakudingayo emhlabeni so abamdinga uNkulunkulu uJobe uzafakaze athi abantu abanemali babuza ukuthi yini esakuyikhonzela uNkulunkulu wakho yini esakumfunela yona ukuba banakho konke ingane zabo zicebile zihamba ziyadlala phambi kobo kudlala umculo kumnandi hlezi kumnandi yapha at the same time bayaphansi emgodini qhubeka bese uvala incwadi ezenzo uma vele ngeke siya ukukhuluma iqiniso umnyama kubomvu kukuhle iBhayibheli lithi shumayela ivangeli uqinise kumuphi kubaprofeti oyihlo abangamzingelanga na yes bambulala ababememezela ngaphambili ukuza kolungileyo esenangaba ngabakhapheli nababulali bakhe nina enamukela umthetho ngokuyala kwezingilosi kepha aniwugcinanga kwathi bekuzwa lokho bahlabeka enhlizweni bagugudela amazinyo kepha yena egcwele umoya ongcwele waqolozela ezulwini
wabona inkazimulo kaNkulunkulu. It's either lezwi leli lizokuhlaba inhliziyo uphenduke noma uzokuhlaba inhliziyo ugugu namazinyo udinwe casuka ufise konke okubi uzohamba enyangeni ufuna ukuthakatha ngenxa ukuthi wena ufuna ukuphenduka. uSathane uyabusa enhlizweni yakho. Isono sikuvala amehlo nenkanuko ivala amehlo. Inkanuko ivala amehlo, isono sivala amehlo siyabulala. Yeke lonto leyo uzofunda ngesizulu. Kepha yena egcwele umoya ongcwele waqolozela ezulwini wabona inkazimulo kaNkulunkulu noJesu emi ngakwesokunene sika waqolozela ezulwini wabona inkazimulo kaNkulunkulu noJesu emi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Yes sir. Wathi wayesethini? Bheka ngibona izulu livuliwe nendodana yomuntu imi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Base bekhamuluka ngezwi elikhulu bavala izindlebe batheleka kuye kanye bamkhiphela ngaphandle komuzi bamkhanda ngamatshe. Ofakazi babeka izingubo zabo ngasezinyaweni zensizwa ogama layo linguSawuli. uStefane bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi Nkosi Jesu. No, wayekhala ethi uNkulunkulu. Nkosi Jesu yamukela umoya wami. Wakhala ebiza igama, wakhala ebiza uNkulunkulu. Akithi lapho izonjalo wabiza uNkulunkulu. uStefane bamkhanda ngamatshe ekhala kuNkulunkulu ethi Nkosi Jesu yamukela umoya wami. Akubhaliwe kanjalo eBhayibhelini lesizulu bayasirobha. Amen. AmaBhayibhelini vele kwesizulu akuselo lelami sekwabaBhayibhelini ngoba thina sibuyisela leli elikhona elikhuluma yonke njengoba ijalo esizulwini. So iBhayibheli ke neqiniso loNkulunkulu lenza abantu baqhuqhudela amazinyo badinwe bafise ngisho ukukhiphela ngaphandle bakugcobe ngamatshe noma bakunyonyobele bakudubule noma akhathana ngoba isiphi isono ukhuluma ngaso esocasula umuntu sambambile ngoba isono sivala amehlo nenkanuko ivala amehlo ebulala umuntu. Isono siyavala amehlo bamgcoba nje uStefane ngamatshe ngenxa ukuthi bafuna ukwenza isono babafuna ukuphila ngesono siyababusa. Bahlabile lento enhlizweni kepha zange baphenduke bamkela iqiniso. Bahlabeke enhlizweni baqhuqhuda amazinyo base bekhamluka kakhulu bavala amadlebe. Khuluma iqiniso umuntu azavala amadlebe ngoba idemoni elimbambile lifune lutho ozomkhipha elizomkhanyisa lo muntu lo abuyele uJesu. Amen. So uthi ke uPetru sebekuzwa konke laba ababezwile abahlabeka ngokweqiniso enhlizweni. Wayesethi uPetru kubona Phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu. Yes sir. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba lesithembiso ngesele sabantwana benu sababonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. So Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. uma sofuna ukuhamba indlela yobungcwele njengokusho kwembhalo wena uyabe sosithinta kule nombolo leyo ibonayo ku screen ukuze uNkulunkulu enze indlela ukuze wena ungene ngaphansi kwamanzi ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethana kwezono zakho. Uma sowuvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uma sephumile amadimoni ngegama lika Jesu Kristu ukuba silwa nawe imoya lebamba abafowethu nodadewethu, sithi uNkulunkulu makuba uyena osebenza egameni lika Jesu Kristu, makuba uyena uthinta inhliziyo zabantu umusa wakhe wehlele kubona bonke abalizwayo leli vangeli beze eqinisweni. Laba bazobhabhatiswa bezile kumina beze ngegama lika Jesu Kristu bazofuna uJesu Kristu ngokuba bamzwile ngesikhathi uJesu Kristu engisebenzisa. Akekho ze kumina angifune mngani ngifuna obhuti nosisi ukuba bese nabangani ngijwayelana kabi. So angifuni sijwayelane kabi, nginothando ngiyafuna futhi sizwane kepha singajwayelani kabi. Uma ungazothini kumina ungafoneli noma ungisendele imessage ucathi kusodlala uMasigcozi, ngifuna abantu abafuna ukuhamba ngokweqiniso bafuna inkazimulo kaNkulunkulu ngoba isikhathi sokudlala sikho. So uJesu Kristu uyinkosi. Bona bonke labafuna ukubhabhadiswa baza kusithinde kule nombolo le oyibonayo ku screen ukuze ke
nibhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu ke nihambe indlela yomngcwele njengokusho kwembhalo. Kuningi ekumele ukufunde mase kwamukela ivangeli, hayi ukuthi ubhabhadiswe mase uhlala ekhaya ubuka iTV. Kunezinto ekumele uziyeke nezinto ekumele uzishintshe. Konke lokho siyacela egameni lika Jesu Kristu. Sibe nomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, izwi linguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Iqiniso likuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Siyabonga uNkulunkulu onamandla. Siyacela njalo izwi lakho Nkosi liqhubeke libe ngumlilo ohangulayo, lishise yonke imisedari nemfundiso Nkosi zobumnyama asasidukile ngazo Nkosi uJesu Kristu. Imiqondo yethu iguqulwe izwi lakho. Imiqondo yethu Nkosi siyiguqule ibe yintsha, sibe nentshisekelo, isithelo sikaMoya oNgcwele sisihole kukho konke ukulunga nentshisekelo yokukufuna uNkulunkulu onamandla usanokutholakala. Nkosi uJesu Kristu, wena uyinkosi nomsindisi. Siyacela Nkosi izwi lakho lingasuki, kepha ulilobe njalo esibhebheni senhliziyo zethu, lihlale sidlinze ngalo imihla yonke yokuphila kwethu. Singazikhohlisi uNkulunkulu onamandla sizibiza ngabantwana bakho kodwa siphambuka. Kepha siyacela Nkosi usiphe njalo isinkwa esivele ezulwini ngokubiza lakho Nkosi uJesu. Wena isinkwa esivele ezulwini. Siyakamukela Moya oNgcwele ngakho konke ukulunga. Siyakwamukela ukuba ukhazimuliswe ngaphakathi kithi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen.